Nelisa, Ma, ngithathele i-medication yami lapha. Hawu ma, sengilate. Londeka, thathela umama amaphilisi akhe. Indaba kuhlezi kuyimina. Neliswa, Ma, usisi ubusula endlini njalo. Okay ma. Chomi, Right? Hawu, phuma kanjani vele ekliniki? Ngiphumile madala ngishaye ingqanji. Kanjani awusho Hayibo, ngiphumile ngigamba amanzi bese uma siyofunda manje yabona. Hey, uzofunda lana. Isikhathi esincane nje ujabulile othandweni esinini sokukhala. Awundawo manje. Siza ngigolide. Angikho nje impela. I hope you understand. Lelisa. Hayibo vuka, u-8 vuka. Vuka, vuka. Hayibo u-8. U-8 mfethu vuka. Hayibo. Hayibo mfethu. Isikhulu mama. Kathula. Ngibelekela phezu semnyama. Hawu mfethu. Sawona ma. Leli sikhathi lesobuya ngaso. Xolisa ma. Ngithe buya ngasikhathini. Angisho zikushaya usukusula endlini. Ushilo ma. Uthi angisinayo. Leli uyazi nje ukuthi kuyingozi kangakanani ukhambe ebusuku ngalesikhathi lesi. Ingane zamantombazane zadlengulwa la ngaphandle. Usufuna ukukhulelwa, usufuna ukumitha yini? Ma! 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 Londeka amanzi! Ma! Ma! Aphuza amanzi. For sure bekutensi-ke lapho. Ngiyakutshela wena mfethu, uyabona nje angiboni ukuthi usazongivumela ngiphume kulezi nsuku. Eyinkinga-ke le. Cabanga uphi lo host part lapha kubo namhla ntambama. Lapha abazali bakhe abekho-ke cabanga. Eyi ngathi ngeke ngiphumelele today. Hawu usuba njalo mngani. Bese nimtshelile nje uMpilo ukuthi mina nawe sobe sikhona. Wena njengamanje hamba uyozama ukucela kuma wakho. Kumele sibe kuyona kuleya party. Kumele uqambe amanga aqambe mngani. We really need to go. Angeke ngikuthembise-ke lokho ngoba kungenzeka nje anginqabele. Okay, I'll see you there. Happy birthday, so. Ni right la tatin? Ni right. Hello. Ngiyaphila. Yes. Oh guys, I would like to thank you guys for ukuthi nize la ekhaya nizosupport i-friend yami. So, let me make the toast to long life to Milete. Long life. DJ Ngoma. Hello? Ya ngeke ngikwazi ukuza njengamanje la ngikhona ngeke ngikwazi ukuphuma, ngeke ngikwazi. Hello? Hello?